Sengizwile abantu bekhuluma kakhulu mayelana nodaba likamthandeni noZimiphi. Nami-ke asisekho isidingo sokuthi manje ngijaje ukuthi ubani o-wrong, ubani o-right. Akusenasidingo lokho manje. Sengizokhuluma nje njengomuntu omdala, ukhulumela ukuphila nokukhulumela into yokuya phambili. Ngoba ekugcineni lento le isazophinde yenzeke bebe ndawonye emcimbini thizeni njengoba besebenza into emayibe nje ngeke sikuvimbe lokho. Into ebalulekile engayikhuluma nje ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe bekukhona uvi owenziwe abathize ukuthi omunye wabo akaphazanyiswe ekutheni ajabulise abalandeli bakhe, ukuze kwabanye abayizitha zakhe kuzovela nje umuntu obhedayo ongazange ephefome kahle. Ayiphele naleyo nto leyo. Angisho ukuthi ngiyaqinisekisa ukuthi kukhona, kodwa uma kuthiwa bekunovi obukhona kanti akuzukuhamba ngendlela, ugcine ungasenzekalanga lowo vi loyo, bese kuba buhlungu kwabanye abantu ukuthi akasabambekanga loya muntu. Uma ngabe kukhona into ewuvi, ayiphele le nto njengaleyo. Ngoba ngani? Ngoba ekugcineni izobabulalisa abantu. Okokuqala izobabulisa abantu. Okunye la okufuna kunakeke bafowethu ukuthi let's say uMthandeni unabalandeli bakhe laphaya abakholelwayo kuye nabamthandayo, nabalandeli bomculo-ke nje abangasiwo, abangathi uyiqhawe labo, kodwa abathanda ukumbuka mephefoma esiteji, nanokuthi nje uwumculo obajabulisa bonke abantu ngale kwabalandeli bakhe. UZimiphi uwumsakazi, uwumuntu olalelwa abantu bonke nje emhlabeni, baningi kakhulu abamlalelayo mesakaza njengoba ubukhosi luyinto nje ephambili. Engicabanga ukuthi labantu bonke banegama labo likhulu liyaziwa. Maxabana bona laba abalandeli babo nethi abenze njani bona? Abalandeli babo-ke benze njani? Bexabane nabo. Akusekho uma kuthi sithi ubani o-right, ubani o-wrong. Akusesikukwakha lokho, sekubhebhezela. Akusajaji manje la, sesifuna ukuqeda isihlava sempilo ngoba sempilo ngoba impilo isaqhubeka. Yokuthi-ke manje okay right, ukhona o-wrong, ukhona o-right. Yabona? Ukuthi nithi ubani o-wrong, mina ngithi ubani o-right, akusasizi-ke manje. Akukhulumele ekutheni manje ake kuyekwe lento ukuthi manje umaskandi sengathi manje sekuphilwa ezepolitiki, ukuthi kunabantu abahlezi bese kutheni ngifuna ubani ebukeke engcono kunosibanibani ngaleliya langa. Yabona? Kusetshenzwe manje lokho, lawo maqhinga lawo ukuthi ngifuna ukuthi ubani abuke ngathi wena uyena obengcono kunobani. Funa kwenziwe manje ovi abathize ukuze kuzofezeka lokho, noma ezokwazi ukuchoma kahle ngayo ukuthi mina ngikushayile. Hhayi, leyo nto leyo angiyisebenzele bafowethu. Ake sidedele umculi engene isiteji ejabulise abalandeli bakhe nabalandeli bomculo. Umsakazi umsebenzi wakhe ukufaka umculi esiteji. Akuyekwe lento ukuthi manje kube khona abantu abachemayo nomculi, kodwa ube uyisiphathimandla thizeni, wena ukhombise ukuchema nomculi ngokuthi uze ukhombise ulela loya mculi womunye. Lokho nje angikufundi kahle kahle, ngiyakuqeda nje futhi ngizokuqeda ngoba manje uma ungilalele kahle nje unengqondo uzongizwa ngithini. Yabona? Ayiphele leyo nto leyo ngoba bafa kanjena abantu madoda, bafa kanje abantu. Uyabona isimo ebesilaphana besingasalawuleki. Mdumazi loyo ongene ngokuthi ney'ngoma zakhe ezimnandi ey'thandwa abantu bagcina bekwazi ukulalela iy'ngoma zakhe ebey'dlala zamahithi ukuze ngathi-ke siyehle isimo. Kade awazi kuthiwa bekuwomunye umuntu obezongena lapha, bengeke salawuleka. Ngifuna ukutshela manga bafethu. Kube nje akusayi kube umculi onegama ongene lapha emva kwalesi simo lesi. Ngesimo sokuthini?
lento izoya phambili mangabe solokhu siqhubeka nokujaja abantu ukuthi ubani u-right ubani u-wrong. Zimiphi, angisho ukuthi u-wrong, angisho ukuthi u-right, kodwa akukhulunywa kanje nomuntu onabalandeli bakhe phambi kwabo ukuqhatha abantu. Lokho umqhatha nabakho abalandeli, ngoba nawe nesho kunabakho, hhayi ukuthi ngiyazi nabakho abalandeli, njengoba nawe umuntu odumile. Niyabaqhatha labo bantu labo, niyabathanda abalandeli benu noma anibathandi? Niyabathanda abalandeli bakho noma abathandi? Zimiphi? Angazi ngizothi liphi iphutha likaMthandeni. Khosi ubeze emsebenzini ade uqashelwe, wafika late, bekumele nimdedele angene, wangena wadlala. Bengasekho isidingo sokuthi aphazamiswe ngokuphucwa imayikhi, iyona nto asebenza ngayo lapho aqashwe khona, uzomphuca kanje phambi kwabantu. Kodwa angifuni ukugxila kulokho, yabona. uMthandeni ube nephutha lokufika late emcimbini, kanti-ke unike namzama ukuthi nixhumane nabathize bemtshele isikhathi sakhe sila simile lapho. Okay, right. Alright, ake ngithi-ke u-wrong uMthandeni ngesikhathi nawe wa-wrong ukumphuca imayikhi ngendlela emphuce ngayo. Mhlawumbe ningaba nenye indlela yokuthi nikwenze lokho ukuze bengaboni abantu ukuthi sekunesiphithiphithi. Bengaboni abantu, ngoba enye into akumele ibone abantu abacabangi ngendlela yokuthi uyazi uma ekwatile ukuthi xhaphazeke umuntu amthandayo, akasakuzwa ukuthi kungani exhaphazeke, akafundi kwona lokho ukuthi axhaphazeke. Niyangithola? Ake asikhululeni bafowethu, asingaqhathisi, ake ngibonge ithuba.